Siphinde sabuyela kuyona i-channel ngenhloso yokuletha nje amaphupho ahleke noma ngincazelo zamaphupho ejiyile ejulile ehlabahlosile ezokunika i-insight i-understanding izikuvula umqondo ukuthi ukusabalala ubo liphupho leli ngasho lokhu ngasho lokhu yabona. So into ebalile le ngane zakwethu, mina most of the time ngiyayithanda ukuthi mangikhuluma ngephupho ngikhulume in a direct way ukuthi uma uphupha uziphupha uma uziphupha uso asingithi ke ngithi mina uma uphupha unezilonda kusho ukuthi uma uphupha unezilonda kusho ukuthi uma uphupha unezilonda kusho ukuthi sekuyenzeka uphupha umuntu onezilonda omunye hayibo. So uhlulwa yini wena ukuthatha lento lesikutshela ukuthi uma uziphupha wena unezilonda kusho ukuthi uyahlupheka noma uzohlupheka noma uzobheka nomzimba. So uphupha umunye umuntu onalezilonda lapha uhlulwa yini uku-apply lento le oyazi ukuthi uma wena unezilonda kusho ukuthi because it doesn't really change yabona. If wena bayakushaya ukushaya noma ukudubula uyadutshulwa bese sidubula thina kusho igadlo kusho intukuthelo kusho ulaka yabona. Why uma sekudutshulwa omunye umuntu uhleke uku-apply lento lesikutshela yona hayi mina ngiphuphe kudutshulwa omunye umuntu kusho ukuthini mina guys le vele inqeda amandla afuna uqamba manje ukuthi kanti guys sicabanga kanjani yabona. But angikho lapho sibonga nje ithuba lokukhuluma nawe wenza ukubalekile yenza nako subscribe like le video become a member bahlanu njengamanje official abangama member le channel lokwenza ukuthi bakwazi ucontribute at least for 9 rand 99 njalo ngenyanga okuyinto enhle ke ozoyikhulisa i-channel. So cabanga ke uma nawe ungacontribute uma ungaba nawe uyi-member then that means i-channel izokwazi ukukhula kakhulu. So sicethe ke uphindule like le video le ikhona i-account number they are 2 to 3 people nakhona abacontribute through the account. Kulukula kababusisa bonke nawe subscribe nawe like hayo nawe ulandele i-channel naku kubalekile njengoba ikhona inamba ngicela isetshenziswe kuphela abantu abasubscribe abantu abalike le video abantu abafollow le channel abantu abangama member noma abantu abacontribute in a direct way kulo le channel. If awenzi lutho awukho kwenza kwalezi zinto ungayithathi le namba ukayisebenzisi. Why ngisho nje ifunelwa kakhulu abantu othela ubeyicingela nje iphupho wanqambana ne-channel wasithatha inamba bese yafona. Cha nganje ukuthi angifuni lokho futhi angihambisana lokho ngoba inamba ngiyibekele kuphela specific abantu be-channel abantu abalandela i-channel ukuthi akusizakale bona ngoba they help us, they watch, they spend their time, they spend their data yabo bebuka la, they spend their wifi bebuka la video. Abanye ba subscribe abanye ba like abanye they comment abanye they contribute yabo. So when uyaqhamuka yabo. So uClifford Ramahlo uthi what does it mean uphupha umuntu one isilonda. Sikhulumile before ngokuthi uma uphupha unezilonda kungasho ukuthini. Sesiyakuphendula ngoba naku kuphela usebuzile uClifford but bekuyinto bese sikhulumile ngomuntu uma ukusiphupha unezilonda ukuthi kungasho ukuthini because people they don't want to apply things esiyishilo. Sesiyasho ukuthi naku singakusho number 1 uma uphupha izilonda kuwuphawu lokuma umuntu enezilonda kusho ukuthi lo muntu lo kumele mhlawumbe umkhulekise ngoba angase ahlangabezane nesikhathi esibhlungu, isikhathi seyilingo, isikhathi sezivivinyo ezinzima. uJobe 2:7 uthi uSathane wayesesuka ebusweni bukaJehova wamshaya uJobe ngamathumba esabekayo nangezilonda ezibhlungu kusukela ematheni onyawo kuze kufike kuphi okhakhayeni. Number 2 uma uphupha futhi izilonda sikuthathe njengophawu uma umuntu enezilonda kusho lo muntu udinga usizo noma udinga ukwesekwa nenduduzo ngoba ungenzeka ubhekele nosizi nenhlupheko. Ngokuka Luka 16:20 kwakukhona futhi ompofu othile nguLazaro igama lakhe owayelahliwe ngasesangweni lakhe egcwele izilonda. Number 3 uma uphupha futhi izilonda sikuthatha njengophawu uma omunye enezilonda lusho ukuthi lo muntu ngenzeka uneyiphambeko ke futhi mhlawumbe ngasagcina sebhekana nencithakalo isijeziso nolaka likaNkulunkulu. Why sisho nje uSamuel 1 Samuel chapter 5:6 kepha isandla sikaJehova sasinzima phezu kwabase-Ashidodi wabachitha wababulala ngamathumba i-Ashidodi nemikhawulo yalo. Asivaleke masithi thina uma uphupha futhi izilonda sikuthathe njengophawu uhleke uma umuntu enezilonda kepha ke seziphola ngoba lokhu kuyathembisa kusho ukuthi umkhuleko walomuntu usuzwakele
noma usuphenduliwe, sesifikile nesikhathi sokuphela kweyinkinga, inhlupheko nezilingo nezivinyo noma ke isikhathi sokuphela kweinsizi kulowo muntu. Number Amakhosi oqala chapter 20 verse 7 wathi ke uIsaya, landani isigaqa samakhiwane basilanda basibeka ethumbeni wasinda. Siyabonga ke uNkulunkulu engathi nganilonda inibusise nonke niphumelele. Isasele ku channel niyeseke channel ni contribute kule account noma nibe ngamalunga ale channel kanza ukuthi siyabonga. Siwe